Sekwenzekile konke-ke kwaze kwafika emaphuthelweni ukuthi wena uyacaca nomyeni wakho nacaca kahle ngesintu, wayihlala emzini wakho. Kusuke saseleke okunye okubalulekile kakhulu. Kuyo yonke le mbonde kade yenziwa kusukela ilokhuza nomphosanswazi, kusuke kuwumbondanyana lokho kubuyisela amakesi emuva, isulukesi, kulotsholelwana, ukwembesa, ingqibamasondo, kuze kufike ukuthi ziyawushaya-ke. Uyabona-ke into esuke ikusalele njengomakoti emzini okusuke sekufuna uyoyenza manje enye futhi ewusiko, ile nto yokuthi kufuneka uhambe uyophuca ekhaya-ke manje. Uma ngabe usuganile nje kubalulekile kakhulu ukuphuca. Ukuphuca kwenze njani na? Ukuyolokhuza lezi iy'nwele la, isuse lezi iy'nwele lapha ay'suke ziphambili, ayisuswa, ayigundwa zonke uma uyophuca. Kuthiwa ukuphuca loo nto. Anoyibuza komama bangakini abadala noma izalukazi ukuphuca ukuze izokwazi ukunichazela, ngoba ngiyazi kunabantu abangakwazi ukuphuca abazofuna ulokhu bebuza kwagama hlampe abanye baliqala. Khona into okuthiwa ukuphuca. Kusuka umakoti ehamba ebuyele kubo, ehamba naleyo ngane entombazane mhlampe bephethe izinto zetiyo, zinkwa nani, noshukela nani nani. Efike laphana afike agundwe ilowo mama kulelo khaya noma lowo anti wakulelo khaya. Hhayi uthi umsusa zonke iy'nwele uma ethi usigunde lezi iy'nwele la emaceleni, kuthiwa ukuphuca, kubalulekile kakhulu. Bese ehlala iy'nsuku, ngithi uma ngabe ngingaphazami linganiselwe evikini. Bese mhla ebuyela ekhaya, bese kuba nombondwanyana futhi kube ney'ntombi ezimphelezelayo, ezimhambisa emzini wakho. Sekuyikhaya lakhe ngoba phela useshintsha isibongo lo muntu, wafakwa lapha, kwaba khona inkomo yomncamo, kwaba khona inkomo yomqhiyiso. Sikhuluma ngalowo mgcaco nje. Uma ushade ngalo mhlophe kuphela, ungayikhulumi yokuphuca, ayikudingi, ayizukusiza futhi. Uma ubhalile, akakafiki futhi esigabeni sokuthi wena usungenze njani, usungahambi uyophuca, sokuthi ungenze njani wena. So nje yonke le mbondo esuke isiyenzakele, kusuke sekushoda lokho-ke okokugcina kokuthi ukuhambe uyophuca kuphi? Kini. Kuzophinda futhi kube nombondo omncanyana ozobe usubuya ney'ntombi, sekuphelele uviki, usubuyela kuphi? Usubuyela emzini wakho. Sazokhuluma ngesigodo futhi ukuthi sibalulekile ukwenzela umakoti ini? Isigodo. Uma ngabe usekhona leli page nje ubusisekile. Ukuphuca kubalulekile. Nina senigcacile, nina senisinile, hambani niyophuca iy'ngane zakwethu. Hambani niyophuca, hhayi uthi ugunde ikhanda lonke, hamba ubuyele ekhaya uyokwenza lento ekuthiwa ukuphuca. Kubalulekile kakhulu ukuphuca. Ngelinye ilanga nga-receive i-call nje ethi bekugula umama wacishe oseyisalukazi wacishe impela ebanga nezipho. Kwaze kwatholakala ukuthi kubangwa indaba ingane kuguliswa ukuthi akawenzanga ingqibamasondo. Ilo nto nje ongayenzanga lowo mbonda uyakhaleleka phansi kwesimo sakhe sempilo. Angithi abantu uma sikhuluma isiZulu abayibona njengomdlalo bathi hhayi yonke into eniyikhuluma into yesintu nje iwumpetho, yonke into niyenza usiko. Kukhaleleka ini? Ingqibamasondo akayenzanga. Isiyalwa-ke manje siyamgulisa ngoba amakhosikazi akulowo muzi asinile ayaxakeka ngoba wona ayenza ingqibamasondo. Abanye bathi umendlulo, thina nje ngapha ilanguage yey'godi zangakithi sithi umendlulo. Esuke kugcitshwa amasondo asuke ephumile, iy'nkomo zizolobola, kwakhiwe ubuhlobo, kwafika kwami ngizothiwa baba, angikho-ke angikho kwingqibamasondo. Ngisekuthenini laba sebesinile bahlala emizini yabo, hambani-ke manje niyophuca. Sekusele ukuthi niphuce-ke manje, suswe iy'nwele ekhaya kini. Awuhambi nakhona uhambe ngezandla uma uyakhona, hambe kulengisa izandla, cha. Kunjalo njengoba kusuke kwenziwa yonke lo mdlalo, uma ngabe kumiswa iy'duku kufike uma kukhisimuzi kanje, kufika umbondo nje oyi-surprise oqhamuka emzini kuthiwa ukhisimuzi. Yonke leyo mbondo yomdlalwanyana leyo nto leyo isuke isaqhubeka i-process yakhona ukuthi into yakwaZulu inhle. Iyoniwa yithina abantu ngoba sibalekela ukuthi into yamaZulu ntontontoni. Inhle into yakwaZulu. Boniswa seyiqonyiwe, zifaka ubuhlalu la, zafaka ucu olumhlophe okukhomba ukuthi ngiqonywe intombi, hhayi uma wengane. Angisho ukuthi ku-wrong ukuqonywa uma wengane, akaqomi uyaguqa. Ngiqonywe intombi.
faka ubuhlalo omnocu la olumhlophe oluthayithe kanje. Lolo luba ngisho sentombini uma ngabe isithe iqomile ngavele ngafika nesithupha seyinkomo ngazoyikhokhela kubo. Uma ngabe iphuma iyosina leyo ntombi leyo isini ifake ubuhlalo nomuntsha. Ngale iphuma ifake lokhuzana ucu kunye nomuntsha. Uyibone shiqashiya uthi uma uqhamuka ukuthi uyayiqasha nayo intombi ngiyayithanda kuthiwa hhayi-ke leya isiceliwe. Kukhuluma ini? Kukhuluma ucu. Ayingane zakwethu sawube siyenze le video ngichazele kahle. Bengisekuthenini phucani-ke manje seniganiwe. Kusele into ethi ukuphuca. Inhle into yakwaZulu. Yoniwa abantu nibe nokhisimusi omuhle. Nibe namaholide amahle. Ngiyabonga ethuba.